ake ngibuze la guys, ake ngibuze. Ngiyabuza nje. Ningalwi nami. Futhi nami ngeke ngize ngilwe nani. I'm just asking. Phela nini benikhohle nini vele nize ngamatshe umuntu ebuza ke nikhohle ukuthi thina singezansi nina ngasenhlaka. Nize ngembo kodwa ke manje inkuzi malanga. Cha, ngiyabuza nje guys, ngiyabuza. Labantu laba ekuthiwa ababanjelwa eMarsh and Marsh. If ingaba specific ama foreigners angenamaphepha. Kufanele ngampela bagcine behambile. Ake sibheke guys this side phinde sibheke this side futhi. Kumele kahle ngampela bagcine behambile. Ake ngithi guys, ake ngithi nje ngenza umzekelo. Kobhuti benu noma oma benu noma baba benu noma osibari benu noma osisi benu or whoever osebenza kuma wholesalers. Kumuntu engenayo i-wholesale ukuthi ngikhuluma ngani, i-wholesaler lezi tolo ezithengisa in bulk, not like efana njengo Checkers, o Spar, o Pick n Pay. Ngikhuluma ngetolo ezikanjalo. Nike babuza nje ukuthi kunjani. Etolo yathengwa yini, ama-sales kanjani, abanye benu abasebenza kuzo tolo ama wholesalers kuyimanje bakuma short time. Through that ukuthi akusahambi impahla. Ade bethenga kakhulu abantu obani yilabantu. Omunye usisi ngimzwile nje izolo benza interview kwiMarsh and Marsh ekade seMaritzburg ethi labantu laba kakhulukazi abasemasaluni khona nemluwo yena abantu besifazane ekuthiwa ama-nucleus or something lento zena ngizazi phela mina uthi bona laba bazenza ngo-120 le into yabiza umuntu umluka for 5 hours kodwa yena athi 120 uya ngala kwesinye isitolo kwenye isaluni uthi lento le icharge mhlawumbe o500 bathi sobona bayabagqilazayo ngalonto enjalo ngoba manje ama-customer agcina siyakubona instead of ngabe beza kubona laba ngoba le nto le avele iyabiza. Kodwa guys, anike nibheke kuleli side leli ukuthi okay abangahambi, angisho ngithi abangahambi, angisho njalo bekumele bahambe bazohamba. Ngiyabuza nje guys, ngiyabuza. Kodwa nike nibheke ngaleli side ukuthi akukho la silimala khona nathi esaba la. Yes, singagain ukuthi sothola i-tuck shop lapha nalapha. Kodwa nibuye nikhumbule labantu laba semakhaya abanama-tuck shop ave beyitshela oqala nje uthi uyafika lapha uzonqonqaza 3 hours umuntu ubhizi ugezitsha lapha. Uthi uyaphuma useyaphuma uzofunani uthi ngicela isinku uthi ungazomemeza kangaka uba ufuna isinku noma uzofuna ama-snacks ama-goslow or something ungazomemeza kangaka. Laba bantu kazi ba-rude, they are very rude. And into good ngabo labantu laba enithi abahamba ngo-5 ekuseni, 5 ekuseni sebezivulile ishop ngoba yazi kunabantu laba abasebenzayo abadingayo ukuthi sebengathenga something. Mhlawumbe odlula uthenga into yokubhema, mhlawumbe odlula uthenga into yokudla, mhlawumbe i-breakfast or something. Ngo-5 ekuseni sevulile, ngo-9 noma past 9 imayevala. Thina ndle emnyama ngo-6 sesivalile thina. Niyabo guys, anike nibheke nje, anike nihlaziye lento, anike nihlaziye nje. Ningahambi nge-majority ukuthi abanye abantu bathini so nathi sisho njalo. Cha, angafani ezinye izinto amakhelwane ukuthi nathi ikhonkotha ngala ithi nami ngisho njalo. Cha, wena ngokwakho